Sanibonani guys, nganamukela ku-recap yeThonga. I'm gonna do i-25 March and 26 March. So uMbali uyavuka kanjinji. Umamizala wakhe uMakasanele uyamuthawu siyajabula as umndeni ukubona la makoti. Siyajabula futhi ukuthi uyakwazi ukuthi uzivakashele uphinde uzobona uSanele uphinde umeseke. Jabuleke uzama uMbali naye athi ngiyabonga nama ngiyathanda futhi nami ukuba la emndenini wenu nje ngikhonze kakhulu kuleyo moment ukuqhamuke kunomfundo nokuqina kwakhe usisi athi nje hayibo ngineshow ukuthi ngizumnyango uvuleka bengekho masala hawo ayihlekele uMbali benomakhumula athi hayibo ayikho leyo nto abone icathulo zamyeni wakhe athi hawu icathulo lezi saba lezi icathulo athi umakhumula hayi awukahle nokwanda awusazazi manje icathulo zomnyeni wakho uSanele azange alalela yini manje lapho uMbali wesithanda uqala ukuthuka phela ukuthi hayibo nayo ivutha boyindaba lapho nje uya insista afune lokethi nje umasa ulalela. So apparently shuthi akumele balale egumbini elilodwa uma uMbali elapha kanje nje. Yeah. So unjenjike angene esepheka uMbali sebuyele eThekwini athi hawu uyapheka njalo. Athi ya kumele ngibuyele eThekwini athi hawu elikanje akumele uthi uhlala kancane athi hayi uMbali kumele ngibuyele. Hayi naye kamchazela ukuthi hayi-ke nami sengifunde okuningi njengebhizinisi sengiyabona nje ukuthi impela sengizokwazi ukuthatha izintambo lapho kuSanele ngizokubanela yimini ngizokwazi nje ukubamba kahle ebhizinisini lasekhaya uningi nje esengikwazile kulesikhashana lesi sincane uMbali asho ukuthi hayi wena nje indoda enobuhlakani bengazi ukuthi uzoyenza lento le bengikholelwa nje kuwena. Emndenini wakadladla lo uMbali uyarevila ukuthi urevealile ukuthi istembu lesi sifakiwe kuma results kuma results elo alungelo lawa athi wathole evarsity asitholakali nje kalula so kuyintele kushuthi uyafunda ulungelo kanti abazi ukuthi unamanga uletho nje usamile ekutheni ukuthi ngiyayazi mina into engezwile ngimzwile mina ekhuluma nomngani wakhe angihlangi mina akafundi nje lo mfana lo hayi aqhosheke kulungile athi nje bhuti ngifuna nje uxolise kumina wena kumele uxolise nje kumina uaccusile ngokuthi angifunde mina eThekwini ngiyadlala. Uphinda ke ujabule he is over the moon ukuthi ubaba kaZama umthazelile embonga nje ukuthi selokwafika yena izinto ehamba kahle uphethe kahle umndeni wakhe uthazela uthokozele lokho ke kaXolo bakho ukuthi hayibo uyabona uyabona ukuthi ubaba kaZama uyabona ukuthi uyindoda eright for uZama amuheshe lapho uma wakhe athi nje ukuphinda ungaphinde nje ukhulume leyo nto angakuzwa nje ubaba lekhaya ukukhuluma leyo nto leyo lapho wena nje khohlwa ngoZama funa amantombazana kwi-league yakho uZama nje akekho kwi-league yakho awuphume kulomqondo kuona phoxeke kanjalo uphinda vele athula athi do hayi uba umaka letho benolungelo ke so uyakhuluma nobaba wakhe uyabuza ukuthi awusho ucabanga ukuthi uletho unomona ngobhuti wakhe unomona ukuthi ubhuti wakhe wenza kangcono yena ngoba engakwazi ukufinyelela lapho athi ubaba wakhe angiboni kanjalo uletho nje ukhaliphila ngibona ukuthi angaleyo nhlobo leyo engamunazeli ubhuti wakhe omncane ambuza umakho okay uzoxolisa ke kwindodana yakho longelo ngokuthi akamkholwanga phela ngesikhathi ethi uyafunda wathi nje hayi ngeke leyo nto udlala wathi umfana uzombuyisela ikhiye zakhe zemoto kodwa nje ukuxolisa ngambuza umama ukuthi isiphi nje isibonelo osibekayo ngaleyo nto leyo baba
hayi thule kanjalo udladla. Ngapha kushubile-ke kuwenje constructions, kumele bafumbathise umuntu, kumele bamfumbathise imali ethizeni ukuze nabo bakhiphele imali ethenda phela ukuze bakwazi ukukhokhela abasebenzi. Kuthiwa operate kanjalo vele nje from way before. USanele nje uthi nje ayikho bribe yaphuma la, akekho umuntu ozothola imali la. Khathazeke umalume uthi hayi bo kumele sikhokhele abasebenzi in 2 days. USanele-ke nje uthi uyimisele nje ukuthi akho bribe ezophuma la, yena uzophuma ngeqhinga lokuthi abasebenzi bazohola kanjani, bazohola ngani. Uthi nje yena akasebenzi kanjalo, indaba nje yama-bribe iphelile laphaya. Ngeke ukwazi ukufumbathisa umuntu kumsebenzi engabe vele ukunikeza wona, wena futhi usuyafumbathisa bese kunikeza imali futhi yena akusebenzi kanjalo. UZama uyabhizi uyasesha ngala, usesha u-Ayanda phela, ufuna ukwazi ukuthi ubani le ntombazane ayibonile inoSanele. So uyafika kuyamphathela i-gift, abonge ukuthi nje ngiyabonga ukuthi ube nami, wena nje uyena muntu owaziyo ukuthi bengidlula kwini, ngiyabonga nje. Siyasho ukuthi yazi bengizile kini izolo ngabona uSanele ubekhuluma nomunye umuntu wesifazane, so ngavela decide ukuhamba. Ubani vele loya muntu wesifazane? Athi hayi bo, ingoduso yakhe leyana ubhuti uMbali, basebenza nje bonke la, besebenza bonke lapha esikoleni lesa besebenza kusona eThekwini, bathandana nje, into yabo yinhle bandla. Hawu Samathi okay, ambone nje ufuna indlela zokuthi uzongena kanjani kuSanele. USanele kahambe kayokhuluma nalo baba lo wethenda lo kumele bamkhokhele. Baba-ke yabhizi unxafuza ukudla lapho, uthi uyabona ukudla expensive kanjani, yabona nje futhi ngidla ikhombe engaphelelwa ayikho into yokuphuza lana. Indlela zakhe zokugudla phela ukuthi hayi bo imali yokufumbatha baba, akhiphe imali yokufumbatha, wangayikhipha manje. Ambuza uSanele ukuthi hayi imali uzoyikhipha nini-ke? Hayi belutho phela, athi kumele ninginikeze okuncane phela ukusa-drink before ngikhiphe leyo mali leyo. USanele-ke usenkingeni ngoba phela akafuni lokukhipha lo drink lokho. Ulungelo-ke ubhizi kuzenza i-victim. Mayesehamba ubaba wakhe ezovalelisa kuyena, uthi nje uyambuza ukuthi baba mina kuzomele ngithembe kanjani mawukuthi wena awungithembi. Baba ngikuxolisa, qala wamubuza ukuthi manje baba ngikuxolise. Baba wakhe nje wambuka athi manje ufuna ngithembe kanjani wena mawukuthi awungithembi. Asho ubaba asayi uqinisile ndodana, kube nokuphambuka kube khona la. Ake akwamukeleke lokho-ke, aqhamuke kuma wakhe-ke semvalelisa-ke ethi awu ndodana yami uhambe kahle, hawu jabula afeke ulungelo. Badlalela entendeni yesandla sakhe, udla imali yabo nje lapha namantombazane eThekwini. Hhayi-ke uSanele uyabhodla-ke lapha ngengoduso yakhe uMbali, umtshela nje ngalesi simo abhekene naso sethenda, uyabuza ukuthi ufuna malini. Uyasho-ke uSanele kodwa nje usiyambuza uMbali ukuthi wena uthathe siphi isinqumo, washo ukuthi hayi ngeke mina ngiyikhiphe leyo mali. Wazi uMbali hayi ngiyayiqhenya mina ngawe, ngiyazi uqhamuka nesisombululo. Ya laphila kanjalo langezi-25, so langezi-26 uNtanzi ukhuluma nendodakazi yakhe uZama, uFarish kumisa kwi-counselling, usho nje ukuthi uma ukuthi indodakazi awukahili kahle ngizokwazi mina ukukhokhela kwi-counselling, uma ukuthi uyayidinga athi nje athi kumele ukhulume nje, kumele kube khona umuntu okhuluma naye. Athi nje uZama khululeka baba, khona umuntu engikhuluma naye. Athi hawu ubani okhuluma naye? Athi nje umngani wami omusha. Athi hhayi-ke uma usho njalo kodwa nje wazi ukuthi nami ngikhona and futhi nje uma ufuna i-counselling ngizokwenza lokho, ngizokuyisa. Ngaphandle uZama aphuma ayokhuluma noPhinda, ambonge nje ukuthi usindise impilo yakhe, ukuthi nje ukube nje awuphushanga umnyango ngalesa sikhathi ngabe nje ngishonile kuyimanje, wena nje silokhu wafika la ekhaya usizo olukhulu. Ajame uPhinda avulela amehlo akhe awakhiphe ngaphandle, then mese emcabuza la esiqhomeni, wajama eyibamba isiqhomo. Phinda amadoda. Okay, uSanele kwi-construction khuluma nomalume bakhuluma le ndaba yithenda le, usagoloza nje uthi nje yena ngeke ayikhiphe le mali ye-bribe.
So malume wakathi naba-ke abasebenzi bamile balinde wena ukuthi ukhulume nabo. Wabiza abasebenzi uSanele wabakhuluma nabo batshela ukuthi ngeke bahole namhlanje. Hhayi abakuthathanga kahle-ke lokho nje balwa naye. Bembuza ukuthi banama-installment mebhounsa izokhokha yena ne-interest lena njengoba nje batshela ukuthi ngeke sibahole namhlanje. Wahamba-ke wayokhuluma noMshengu wamchazela ngale ndaba le ye-bribe. So memchazela ngale bribe uMshengu nje kube ngazuthi into entsha le kuyena ey'ndlebeni zakhe. Athembisa ukuthi uzobhekana nayo and futhi yena nje akazwani nezinto ey'bhedayo. Let's hope-ke uMshengu will come through for uSanele azame ukulungisa le nto le because uthe uzokhuluma nalo muntu lo okumele ngabe kuyena okhipha imali, lo ongafuni ukukhipha imali okuqala ufuna ukufumbathiswa kuqala. And futhi leso ukuthi uMshengu lona akekho naye leyo kulo khathi loyo walo baba lo naye okhipha imali ufuna ukufumbathiswa. Ngoba uSanele nje akayimisele ngokuthi akhiphe ama-bribe ngaso sonke isikhathi uma ukuthi nje kumele baholele abasebenzi. So uMbali uyamfonela uyambuza ukuthi hamba kanjani. Ayamtshela nje ukuthi konke kuhamba kahle. Uyazama ukuyilungisa le ndaba le and azange ayikhiphe imali ye-bribe. So uMbali-ke supportive wife asho ukuthi ngiyayiqhenya ngawe, ngazile nje ukuthi ngeke ungene kule nto le. Aze-ke esakhuluma noMbali kanjalo-ke kungena uZama-ke. Esaqeda nje ukuthi okay-ke ngiyakuthanda sithanda sami, yabo yonke leyo nto leyo uqhamuka uZama. Phapha kuZama-ke engene abuze ukuthi kuhamba kanjani. Hhayi ashare iy'ndaba ezinhle noZama. UZama thathiyane ubayini athi nje kumele celebrate-ke. Khipha utshwala la ebeka khona uBanele athi nje uBanele ubeka la sasiphuza la. Aphuze phezulu mesethi mi athi uSanele hhayi angiphuzi. Avele ahlale phansi athi hawu yazi uyangixaka. NinoBanele niyafana kodwa nenza izinto ngendlela ehlukile. Kodwa indlela enifana ngisho ukukhuluma manginawe nje ngizizwe ngazuthi nginaye uBanele. Ngizwa nje ngazuthi ngikhuluma naye uqobo lakhe. So uLungelo-ke ubhizi uyacruiser lapha eThekwini nabangani bakhe. Ma kufika usisi wakhe uMbali bakhipha iy'ncwadi I mean fast benze ngathi bayafunda. Mengene uMbali athi hawu wena siya awenzi in-accounting wafunda noLungelo. Athi hhayi bo phela kumele afunde nami, mengafundi nami lo uzofikile lo mfana. Azenza ighost uLungelo lapha akafundi. Athi nje uMbali okay-ke niqoqele lapho-ke ngoba uzunjinji. Hhayi lokho kwakubo-ke kuhle into engaphela athi hhayi okay kazi kuyokwenziwani kumele size siqoqe nje. uMbali angazi ukuthi ayiboni ngani le ndaba kaLungelo le ngoba phela uhlala naye noma lokhu umthemba kakhulu abamthemba ngakho eza baxhophe kangaka ngoba phela nje eliya onu belesintombi la elethe kuyona le ndlu le kaMbali. Wathi indawo yakhe encoma nje ntombazana hawu yazi ayinhle indawo yakho yazi nje inkulu i-clean nje. Wathi nje awukhululeka mase sengiphasile sengudokotela kahle nawe nje mawusayiphathe kahle nje sothenga indlu enkulu kunale mina nawe. Ulungile guys. So uLethona-ke ngalana ukhuluma nobaba wakhe ukuthi ngathi ngisiqinise kakhulu isandla kulo mfana lo. Hhayi ubaba wakhe athi ngempela singabantu asifana senze izinto ngokufana futhi nje asenze amaphutha afanayo. Athi kuLetho athi hhayi mina ngiyayazi into engizwile, ngiyayazi into engizwile, ngimzwile ekhuluma nomngane wakho Lungelo akafuni. Kodwa-ke lokho sokulungisa njengamanje. Sikanjani
baba ke wena kufanele ngabe usemsebenzini futhi manje. Athi hhayi, ngicelile nje usuku lanamhlanje, ngicela ulungise baba sambe, khona indlela kumele sithathe. Athi iyani manje? Uthi hhayi, ngifuna ukufika emaphethelweni ayo le ndaba le kaLungile. Eyi, ngazuthi uyomlandela khona eThekwini ulethu indlela akhuluma ngayo. On the other hand, uMbali ufonela uSanele, umlindele endlini akabuye uSanele, ufuna ukwazi ukuthi kwenzakaleni. Ngamthola ucingweni uthi nje ngikhathazekile manje, nini ngikufonela kudala sigcinele ukukhuluma, angikuthole ecingweni. On the other hand, uSanele uhleli laphaya noZama babhizi bakhuluma ngoBanele. Yeah, basically bayaloke beshare ama-memories abanawo ngoBanele yabo and stuff. So yeah, hectic. Engathi uZama iplan yakhe kusondeza uSanele iyasebenza. Iphelele lapha i-recap yanamhlanje. Please don't forget to like, comment, share, subscribe. See you on the next one. Bye.